Sanibonani la kwaNshuphakama, ngibingelele wasifundo. UNavigator usebonge bonke abantu abamsekile ukuze ethweswe iziqu lezi akanazo. Ubebonga laphana, ebonga nje bonke abantu ukuthi ukuthweswa kwakhe iziqu akukhona ukuthi nje okwakhe-ke yedwa, koda okwayo yonke iNingizimu Afrika, nokuthi nalapha kumculo wamaskandi ugqugquzelile nje ukuthi iy'nsizwa ayihambe ziyofunda, ingabheki la emculweni kaMaskandi kuphela. Ubelokhu-ke ezama-ke kuze kwalunga. Ukhalile-ke lapho uNavigator ngokuthi noma ubengekho nje uma wakhe ezombona ethwesa iziqu, koda uyathemba ukuthi useyobona ngey'thombe ukuthi ubethweswa iziqu. Nathi-ke siyi-One-Show-Phakama siyathanda nje ukuthi simbongele lapho uNavigator ngokuthwesa iziqu zakhe zokuthi nje eqhubeke eye phambili, engabheki ngapha kumaskandi kuphela, koda eqhubeke nokunye okuseceleni njengoba benza-ke abanye abaculi bamaskandi. Uzokhumbula-ke mbukeli wethu, akuyena yedwa uNavigator ofundile la endimeni kaMaskandi, baningi nje, kodwa naye-ke ugcine-ke ekwazile ukuthwesa iziqu. Ngabe nje uthini umbono wakho mbukeli wethu ngalolu daba? Siyacela nje ushiye uvo lwakho ngaphansi ku-comment section, ungakhohlwa uku-like noku-subscribe. Ngiyabonga.